Bafowethu, ngike ngakhuluma indaba kule video yesikhukhuni la izolo, ngike ngakhuluma indaba yamathima on ama-training facilities la eMzansi bafowethu. Ngasho ngathi i-Cape Town Spurs, i-Kaizer Chiefs, i-Sundowns bese kuba iBaroka. Isikhukhune-ke soyikhanda neyaso ngoba sesitholile indawo but asikakayikhandi. Kwase kuba nemibuzo eminingi ethi bafo bhakaniya lethe lihle magebhula awusitshele thina sinayo indawo singamabhakabhaka thina asiwona namanye amathima nendawo ezokujimela okanye ne-stadium kwaze kwabuzakala ne-stadium. Ayikho enye team bafowethu ne-stadium ngaphandle kwe-Orlando Pirates. Singadideki-ke bafowethu, i-Pirates mangithi ne-stadium angisho ukuthi i-Orlando Stadium leso stadium but i-Ellis Park le. I-Ellis Park i-owner more than 51%. I'm not sure ngama-percent manje ukuthi asadayiswa afika but i-owner more than 51%. Inamanye ama-shareholders ngoba wabona la ebhaliwe. Ungabuka nje uyibonele i-Ellis Park le. Bese siza kule ama-training facilities bafowethu ne-Orlando Stadium. I-Pirates bafowethu ungakhohliswa umuntu ekutshela ethi i-Pirates rentela umasipala e-Orlando Stadium nase-Rand Stadium. I-Pirates zonke lezo zinto ayirenteli. Iyodwa into eyirentelayo isitolo esingaphakathi kwe-Orlando Stadium. Uya-understand? But i-Orlando asiyirenti, sayinikwa umasipala njenge-team eyaqalwa kuqala endaweni yanikwa i-ground. Lento ifana nokuthi ngakini makune-ground lomphakathi. I-ground lomphakathi nani niyazi ukuthi nifike nifake ibhola nidlale. Aniceli kumasipala, aniceli lutho. Then uthola ukuthi bese kuba ne-team ngakini eba-successful ngale ndlela ukuthi siyofika ku-Motsepe League ngokuthi isisho ukuya kwi-NFD. Bese umasipala wenu eyadecide ukuthi cha, leli ground sizoninika, sininike futhi mahhala. Lento iyenzeka na kwi-Richards Bay. Leli ground lisanda ku-renovate lika-60 million. I-Richards Bay yanikwa i-ground umasipala njengoxhaso ukuthi i-team e-successful endaweni futhi i-team yebhola ke bafowethu isuke yenza umehluko omningi endaweni ngoba abafana bagcina bese ngawadla ama-drugs ngenxa ukuthi babhizi nebhola. Iy'ngane nje zigcina ziba ne-discipline ngenxa yokuthi suke zibhizi nento ezoba impumelelo kusasa njenge-sports. I-Pirates-ke yayigebhulela nje ubuzwa kuthiwe kamagebhula ezagebhula umhlaba amasipala. Yafike yaqalwa i-team, mayiqalwa i-team yaqalelwa kule pitch le kusayi-pitch ingakhandwa stadium e-Orlando. Yayiqalela khona okusho ukuthi umasipala wayibona i-success ye-Orlando Pirates, wayidevelop indawo akade beyenza i-ground, waqala wayenza i-stadium. Kodwa ekuthenini ngoba ibona be-initiator le ndawo babona ukuthi ngaba yi-ground, umasipala ngokoxhaso futhi ngesihle nje isandla esiphayo noma singaphike phela permanent but as long as i-team isa-exista kunesivumelwano nje nomasipala ikwilize Orlando Stadium bese kuba ne-Rand Stadium ikwilize ukuthi ngoba neqhakambisa isports futhi nasebalazweni nikhona ni-Orlando Pirates ningabasemphakathini, i-team yomphakathi engenamnikazi ukuthi lo uthi hayi ukhombela kwesami yami le team. Sizonika i-stadium siphinde sinike ne-Rand Stadium yokujimela, okusho ukuthi lento ifana ne-team yangakini ukuthi njoba idalela nje team e-groundini lamasipala wangakini yabo laba futhi abahlala emalokishini bafowethu noma endaweni ethe ukuba ama-suburbs. Ilokishi nelokishi isikhathi esiningi liba ne-ground lalo esuke lidlalela khona noma lenzela khona ama-activities athize okanye kunomncwabe endaweni okanye kunani nani. Uzokhumbula kunenkonzo
kuthiwa iPirates ixoshiwe Orlando ixoshela ukuthi kunenkonzo. Hayi ngoba iPirates yayixoshiwe Orlando, iyayihlonipha umphakathi ngoba nawo umphakathi ukwazile ukuyihlonipha iminyaka emingaka ukuthi iground iyalisebenzisa bekumele lisebenzise ilidinga. Iground lomphakathi uwonkana, bese kuthi wena mawufuna uzokwenza into yakho eseceleni engahlanganisa umphakathi kakhulu, umasipala lapho uzokucharge khona, okanye mawufuna uzokwenza into yakho ene profits phakathi, umasipala ilapho ozokucharge khona. Kodwa mawufuna ukuzokwenza into yakho non profit engayenzi inzuzo, umasipala uzokunika mahala. iPirates ke yayiqala i-team iqala ingakayenzi inzuzo, besadlala ngeenyawo, banikwa iground neRand Stadium yokujimela. Kwase kuthiwa madoda senidume kakhulu, senidla imali nangamajezeni, seniyathandwa, seninabalandeli abaningi abasebegcwalisa ngisho inkundla. Lamajezeni ke manifuna ukwadayisa la estadium nibe nesitolo, isona sitolo ensenzosirenta ngoba isitolo sesenzani, sesenza iprofit directly. You understand? Akusekhona ukuthi okay njengamanje ibrand yomphakathi, umphakathi wathola mahala amajezi okanye unikwa ama-discount ngenxa yokuthi uwumphakathi. But iPirates siyenza iprofits ngalokho. Angithi organization isibranchile okanye institution isibranchile nama-sources amaningi okwenza iprofit, banikwa kanjalo-ke isitolo lesi abasirentayo e-Orlando, kodwa iground abalirenti, li-on-lease to bona njengendawo yakini leni isikelwa induna oyibiza ngasekhaya, ukuthi eyazi ukuthi ekhaya kini le ndawo wayisikelwa induna ukuthi ikwi-lease, isekhaya kini, okay fine, but ikwi-lease mase kuthiwa wena wenza something engenza imali ngalendlela eyisimanga, kethi nje induna ikusikela indawo ama-hectares endawo, bese wena uqala uvula imayini kuleyo ndawo, discover ukuthi kune-diamond. Indawo izobuya ibuyele ebukhosini kuthiwa ndoda awukwazi phela ukuzokwenza iprofit ngemali yenduna njengalabo abasemtuba nje le mayini, kuthiwa awukwazi ukuzokwenza iprofit, sofaka inkampani lana bese sininika imali ethile-ke nina ngoba nithi indawo yakini, kodwa kahle kahle indawo yenkosi. Imali eningi izothathwa inkosi njengoba nasematuba kunemayini, abantu basuswa bathola imali, kodwa imali yaleyo mayini kuze kube namhlanje eningi iya kuphi? Iya enkosini. Kunjalo-ke lento nje ikanjalo ukuthi labantu laba ngoba basebevula isitolo eOrlando kwathiwa bazorenta sona ngoba sesenza iprofit, kodwa iground abezukurenta nendawo yokujimela okuyiRand Stadium abezukuyirenta, bayinikwe mahala. Lento iyafana nokuthi lama-team, uyabona ama-team lawa anama-facilities okujima, ama-facilities okujima ake siwafanise nelicense yemoto, ukuthi license yokudrive imoto, ama-facilities. License yokudrive imoto, ama-facilities, ubaba wenu nonke anike noma anenzele noma anikhandele anenzele lama-license okudriver imoto, bese umfowenu eba nelicense noma efundela ukudriver ibhanoyi, bese eyabona ubaba wakhe ukuthi asikho isidingo sokuthi simkhandele ilicense lona yemoto ngoba usedrive ibhanoyi, mhlampe suzoyikhanda noma siyenze ilicense uma yena eseqedile lokho akwenza kwebhanoyi. Ukuchaza ukuthi iPirates yaba successful kakhulu, okungangokuthi singaqala phansi ihambe yokhanda izinto zayo, and kwaba uyena umuntu wokuqala owaphumelela endaweni, i-team yokuqala eyaba nesuccess yaphumelela endaweni. So kwathi sekulandela abanye oSwallows baseSoweto, oChiefs baseSoweto, kwabaphoqa ukuthi bona bezikhandele izindawo zabo ngoba usekhona vele umuntu abakopele kuyena oyenzayo lento, okuwukuthi umasipala sekuyena umuntu amnika uxhaso. Yingakho iChiefs irenta iFNB Stadium kodwa iPirates ingayirenti iOrlando Stadium. Into eyenza ukuthi futhi
iPirates ingadlali estadiumini lesi esionayo engishilo ngakumention ukuthi iPirates ingenye yeteam eona istadium, ingamanye wamateam aona istadium. Okuyini leso stadium? Okuyi-Ellis Park, hhayi i-Orlando. So lento injalo bafethu, ngiyacabanga ukuthi icace bha ukuthi iPirates asikho isidingo sokuthi ikhande ama-facilities ngoba umasipala wayinika mahhala.